UNtuli unikezwe ithuba lokuzikhulumela namhlanje kusukela asuswa ejele ayigcinwe kulo. IBmax wayiswa eCimex. Uthi uyahlukumezeka la esegcinwe khona njengoba engavunyelwa nokuthi ashaye ucingo. Kusuka nge9 bangibeke eCimex. From the 9th he was placed to the Cimex till today. Do you have problems at Cimex? Yes, my lord, I do have quite a lot of challenges, no problems. What are they? Yes, ngiyahlukumezeka laphana inkosi enkantolo ngoba ngisho ukuthi ngafike ngathathelwa ingubo nginqatshela ukufona. Uthi ayiqondakali nendlela asuswa ngayo ejele iBmax wayiswa ejele okugcinwa kulo igebengu eziyingozi iCimex. Iqiniso lokuthi kwathola ifoni lapha alikho. Mina into eyenza ukuthi ngikhala ukuthi ijele liyangiplanta. Umuntu otholakala nefoni utholakala nefoni eCimex. Bona baseCimex bakhipha lowo muntu eCimex bamlethe eBmax. Sebemswapha ngami bathatha mina bangifaka eCimex. Kusenjalo lihlehliselwe umhlazi 15 kuNcwaba. Icala elibhekene nosolwa ngokubulala umcwaningi emabhuku omkhulu kumasipala womkhandlu wasekuruleni uMpho Mafole. Umsolwa ubevele okokuqala namhlanje enkantolo. Umbuso uhlela ukusiphikisa isicelo sebheyili. The accused person is facing another case of murder. He was supposed to be back in court on the 12th of August as it was set down for trial after he was released on bail of 5,000 rands. So as the NPA, we have already indicated in court that we will be opposing his new application in this matter to be released on bail. Umsolwa uboshwe izolo kanti uMafole wadutshulwa wabulawa kuphele izinyanga ezintathu esebenzela umasipala womkhandlu wasekuruleni ephenya ngohlelo logesi oludle imali engu2 billion wamarandi.